Yo, what up? It's of Africa's Poetry Shorty Director. If you're not with me, my brother and my sister, they told my wafana, my way of you. Kribona, I'm back with another video. Let's go straight to it. Sisi wami kunjani? Khona kunjani sisi? Nami ngiyaphila sisi wami, bengisacela nje utshela ama-viewers beJozi Bioscope ukuthi wena kahle kahle waye usibhalele today. Ngeke nganibhalela ngokuthi ubaba wathatha ingane wathi uyahamba naye emakhaya. Kade ngilindile ethuzi izobuya ingane, izobuya ingane. Ayi ngiyabona ingane ayibuyi. Manje ingane yami ngiyayidinga. Mengithi ngikhuluma naye ubaba akakhona ukungitshela iqiniso uvusa amandla. So sisi wami ngiyakuza ukuthi ingane ayisabuya ngasenesikhathi esingakanani ingane ingasabuya. I think 4 months ingabuyi ingane. That's why ngiworried ngengane yami. 4 months yonke umuntu omntana. Yebo mama. So wena uze wathaya ukwenzani njengoba bobona ukuthi sokune 4 months yonke umntana angakabuyi. Ngiloye ngithi asihlale phansi sikhulume nobaba, ubaba akavuma ukukhuluma nami. Nathi ingane izobuya akakhona ukushiqinisa ukuthi ingane ikuphi. So ubaba the time umuphi ingane ngoba ngiyazi ukuthi kahle kahle in most of the time abantwana bakata usalala bathi babombi. So wena unomufa ngwana ho yetsala mbe kathi uyamthatha maybe uhamba naye, mina ngifuna ukunderstand umntana uhambe nobaba ugcina ukuhamba nobaba kwenzakalani. Ubaba ngiyengakhona ukumupha ingane ahambe naye emakhaya ngoba ngiyazi ukuthi osoloko izelwe bekade imthanda naye bethandana kanjalo. Wathi ufuna ukuya emakhaya ubaba ngathi hayi ngoba bayathandana akayithatha ahambe nayo ingane. Njengoba uthi ubaba bekaya nengane emakhaya kuphi kabo baba? Yebo kabo baba. Uze wathaya yini umuntu omdala ukufonela kabo baba yini ukubuza ukuthi na ingane ngabe ifikile? Mengithi ngiyabafonela kabo baba ukuthi ingane ifikile na abathaya abayazi bona ingane. Mengithi ngiyambuza ubaba ukuthi akakhipha iqiniso ayakavumi. Uzalana sisi wami eJozi Bioscope yini into ke wayithaya nje maybe uke wathaya ukuthola usizo ukuthi ingane yakho imissing noma nje uyaqala nje ukufuna usizo lana and ngifuna ukutshela nama-viewers wethu ukuthi kuze usibhalele lana ubone isinqumo sokuthi ngifuna ukubhalela iJozi Bioscope ingane. Ngiyaqala ukufuna usizo ingako ngibhalele la ekhaya ukuthi ningisize kwenzeke ngizokwazi ukuthi ngithole ukuthi kuphi or ngiye nase police station ngiyaqala. So wena kahle kahle today ufuna ukuthi sikuncede ngani? Ubaba ukuthi akhiphe iqiniso ukuthi ingane yami ikuphi. Ngiyamazi ukuthi uthwele kodwa ngifuna akhiphe ukuthi ingane yami ikuphi, ngiyayidinga ingane yami. Njengoba ubaba athwele mina ngifuna ukubuza, ngifuna ukuthi sibe honest nama-viewers wethu alalele. Njengoba ubaba athwele nawe uyathwala yini? Hayi angithwalanga mina. Thwele yena eyi-1. Thatha lento ayinabungozi. Uthandane nobaba ungathwalanga ubaba makathwala or if ucomfortable ukusitshela ungasitshela. So mina into engifuna ukuyibuza ukuthi njengoba ubaba athwala uthola ngabantu ubaba. Hayi ayangazi. Azange ngitshele iqiniso. Maka wena into uyifunayo ufuna ingane yakho. Ukuphi ubaba yena umuntu omdala? Ube khona endlini ubaba. Guys, ntho re etsang no re tlo tsamaya re le team re lo tsamaya re lo sheba ntate re lo utlwisa story sa hore yena hantlantle o isitse ngwana kae kopa re tsamayeng guys. Hayi kodwa mina ngingangisiza nje kutholakala igama ungane yami lapha ikhona nje kuphela ngiyayidinga. Naku ke bantu abadala ekhaya. Okay cameraman re kena mona ya kopa so umuntu akunazinja ngithi hayi okay akunankinga then ke re kena mama mind ukuthi usilandele yena vele sina sikulindela ngaphandle. Okay nankinga guys sentsane re mitse mama alata buto tsamile le ngwana wa selemo o so ka mina ngifuna ukumbona. No mina ngizama ukunderstand ukuthi ndana uhlala kanjani nomuntu othwele and then umntana uyadisappear ekhaya uba surprised. Ukuze le imoto lezi zizomthwalo onjani ke batho umthwalo ukhona umthwalo onganagazi ngaphakathi. Hayi kaloku maye shoot ayinabungozi le mayinjalo engeke uthi akubulali. Hayi marindoti yathola. Hayi there's no way. Le thatha lento inobungozi hayi lento thatha inabungozi thatha lento inobungozi. Yo wona umkhaba ne malenyoka le kae motho molo a ke tsebe motho moholo ka kgona re emele mo fela re ke re bue. Ngizengani Umuntu omdala kunjani? Siyaphila. Hayi nami ngiyaphila ke bhuti wami thina lana singabantu beJozi Bioscope. Bazenyenye Hamba neteam yami lana ukhuluma no Lady Blue umuntu omdala lana so lana umuntu omdala sibhalele usisi nontando. Ngizomupha njena kahle kahle ithuba lokuthi asitshele ukuthi yena kahle kahle wayasibhalela. Ngizela ama camera ngoba mengithi ahlale phansi awufuni uvene uvuke ngamandla. Ngibizeleni kahle kahle ubabizeleni. Ukuthi azongisiza ukuthi kutholakala ingane yami le wahamba nayo ngiyayidinga ingane yami. Ingane yakho engahamba nayo ingane angithi ngakutshela ukuthi ingane ingahamba nayo hayi ekhaya ngithi.
Muntu omdala njengoba ingane iyahamba nayo wahamba nayo yayekhaya ikuphi ingane? ingane ngayishiya ekhaya ingane ngoba ngumuntu obusy osebenzayo ngamateksi ngoba manje ingane the mangishiya phansi le ekhaya ngayishiya estation ngithi ayadlala Wena washiya ingane estation. ekhaya phela akukho kude ekhaya So mawuceda ukushiya ingane estation kwenzakalani baba? Uphi umntana? umntwana ngoba ngiyasho ukuthi ngamshiya ekhaya umntwana ngamshiya ekhaya ngathi ngakutshela ukuthi umntwana ngamthatha Station baba. Hayibo. Stage asikho Uthe ushiya umntwana estation, jikiji ushiya umntwana ekhaya. Kuyacaca ukuthi umbulele, hayi sorry guys man, hayi mara umbulele, second, ayikho into esuyisho. Uphi umntwana? First umshiya station, second umshiya ekhaya. Kanjani? How? Akusama twins sikhuluma ngomuntu oyi-one dog. nasekhaya Umuntu omdala ngathi asi-understand umuntu omdala. mamelani la nginitshele ngoba lento engibuza yona angiyazi ukuthi ngibuza ngoba lo ngamtshela ukuthi ingane ngayithatha wena ntombi emhlophe ngathini ku Ngathini yami ngiyayidinga baba. Ngidinga ingane manje. ngakutshela ngathini kuwe mangokubiza manje sozongibizela le ama-camera la abantu bakho Umuntu omdala mina bomthathelani umntana kumama? Wena bomthathela ngakutshela kudala ngoba manje lento ongitshelayo namanje Ngidinga ingane yami engayimitha 9 months. wena muntu omdala bomthathelani umuntu Mamela la, asiphendule. Ntombi emhlophe. ngumpendule ini ngoba Ungasibalekeli muntu omdala. I-question isamile bomthathelani umntana kumama wakhe. ukuthi umntwana ukuphi Wathi ukuphi umntana? Ngoba Why umntwana- ifamily ithi umntana bamthola? ngamthatha umntwana zange ngamthatha ngihamba naye angathi kwakuDisemba sihamba sonke sekhaya Bawukhona nawe sisi wami kanti. Ngasala mina emuva. Yena wahamba nomntwana. Baba kuphi umntana? ngoba umntwana ngakutshela kudala ukuthi umntwana ngamshiya Umuntu ekhaya omdala mawumshiya station lo mntana lona Khuluma. wayengafoni. yabona manje lento eniyenzayo yabona lento eniyenzayo ngizonikhipha la ejardini ngoba Hawu bantu. Ema ho hona le ntse understand ngwana lona hana one year. ngizonikhipha la Umntwana le una 1 year 6 months. Hayibo. Siya kanjani station? Hayibo. thinti wena waye Baba wena wayi uthatha umntana. Baba ukhona ukukhuluma nami. Muthomuhulu wena upowerful ene ungakasa. Awuzoskip. Wena awusiphenduli. nonke la ejardini Ngicela ukukubuza before usikhuphe. baba wena Ufuna akhipha amaqiniso namhlanje. Umama uthi wena uthwele mhlawumbe uthwele ngalomntana. uyabona ke manje sokukhuluma ngezinto ekungihambelanga uzikhulume komakhamera Taxi wakho wona akhuliswa yini? uyabona umphakathi manje masoyenza kanje Why ayanda umphakathi masongitshela ngokuthi ngathwala nangu uyambuza Ama-taxi why agcwala? Thwalanga na wena. uyabona ukuthi manje lento eniyenzayo ukuthi ayilunganga ngizocela ukuthi niphume Muthomuhulu wena uhard. Ngathi uyayibalekela le question. Muthomuhulu wayibalekela. ngakutshela ufuna ngithini Umuntu omdala into yakho lena wayithatha sinankinga nayo siyakubuza uthwele na uthwele ngengane. wentombi emhlophe mamela la ntombi emhlophe Phela bakithi. ngathini kuwe Utheni? Utheni? ngoba ngakutshela ukuthi ingane isekhaya Baba ngisafuna isitori Manje ngashiya ekhaya mina sengifuna. Muntu ho mama. Mama ima kancane ngicela ukuphendula baba ake sibe kancane. Ngoba ngiyabona ukuthi wena baba mama ngicela uthule kancane. Mama kuba uthule nyane. Yazi ntombi emhlophe. Muntu omdala re kopa chance Muthomuhulu. uhambisela amakhamera Muthomuhulu re kopa chance. Ke kopa botsa something. Ntho ke shebile ngwana Muthomuhulu o dula ntse o shebile mama ha ntse go botsa di questions. O balehela tsa rona. Nna Muthomuhulu question. angezanga kini Muthomuhulu ha o arabe question yaka. O ne o nkela ngwana o tseba gore mama wa hae a ka gona o mo takeela care. Why o nka ngwana wa 1 year o mo tlosa pela mme wa lebaka ine le eng? lo muntu Okay ke. ubengahlali nami sayenza umntwana naye ebengahlali nami mangumfuna lo muntu lona ongitshela lokhu nalokhu yiko ngathatha ingane yami Utshontshe umntana. angamtshontshanga umntwana Wenzeni? ngamthatha phambi kwami Mama umtshontshile ukuphi ngoba ifamily mabambuza wena uthwele umntana umuntu omdala engabe phambi kwakhe ngamthatha phambi kwakhe ngamfaka emotweni ngahamba naye Mama a re dikoloi tsa hao se di atlala no ngoba wetsala Disemba nyaka onodlulile baba ngahamba naye umuntu omdala wena mawuthwele nithwala ngabantu yini mbuza ukuthi umntwana yena ubemenzani umntwana ngoba ngifikile umntwana ngimthola akagqokile umntwana akadlile wena nithwala baze bangitshana uthwala ngabantu yini mawuthwala ngakwazi ukuthola ukuthi kuyini mina ngazi baba angakaze ngithwala angakaze ngithwale ngicela ungitshele yini ngoba ukuthola lento enikhulumayo ngoba ingane ekhaya uthi umntana ufikile na. ngibona ngathi Muthomuhulu emehanyani Ngifuna ukubaleka la. ngena endlini Mara ngizokulayita. Ngiyakuhlonipha umuntu omdala mara ngizokulayita. nizophuma la siphuma kanjani siphendule okay umuntu omdala Ngizokulayita. mama ufuna umntana sipha umntana ke asiyeke sipha umntana
Siyacela sicela umntana. Ngathini wena ntombi emhlophe? Ngathini kuwe ntombi emhlophe? Kunini Ngicela ingane yami. umntwana usekhaya? Why ungaye ekhaya uyobuza ekhaya kugogo wabo? Yahamba nawe ingane baba. Kodwa why ungaye uyobuza ekhaya kugogo wabo? Nawe ingane. Ngicela ubuyisele ingane. Uzongilathela amakamera. Baba, awufuni ngomntana that's why manje. Unyaka uzuphelile. Baba ufuna ngikubophe. Baba thina sokufakela amaphoyisa phela. Kwalandeni. Baba thina sokubophisa sinasikhathi. Balandeni. Umuntu omdala why ama-taxi wakho aba maningi ke? Namanje singahamba namanje siye police station. Njengoba umama athi wena uthwele wena mawuthwala uthola ngani ke? Angithwalanga. Ukhulisa into zakho ngani ke? Mina angithwalanga mina ngizenzela Mama kushuthi wena bawusitshela manga mawuthi baba kathola. Uyafihla. Ufihla iqiniso. Muthumulo re kopa ngwana ha re tse so umntana umbeke phi? Sitshele ngomntana ke. yazi lento engitshela Asiyehlise amazwi. Emakhaya sifonele emakhaya sibuze ukuthi ukhona. Fona namanje. Singafona namanje. Muthumulo watseba kuba uhlelo odlala kakhulu. Ningazongitshela ukuthi umntwana washonapha. Umntwana mina ngamthatha ngamshiya kugogo wakhe. So Mr. Jones, can you please give us the cell phone please? We want to confirm. Re batla o founela family ya hao ntate re bone hore ntho o buang ke nnete na. Makube njalo fonani bazontshela nabo. Siyafona umuntu omdala. Fonani bazontshela. Thina umuntu omdala lana sisebenza ngeqiniso. Hey yani. Sekha. Ukuthi thina udlale ngathi. Kodwa ningasho ukuthi ngithwele. Angithwelanga mina. Ngiyazenzela. Hayi maye bakavumile ukuthi uthwele ngosi. Akithule. Hayi sifaka ku voice mail. Ngicela uyiphinde sisi siyiconfirm ngoba besakhuluma. Bathungu bamudimo. Manje niyayibona ke lento I-voice mail. I-voice mail. Hayi ngiyakutshela ukuthi noma ungafona manje ke uyazi emakhaya kunjani. Emakhaya uyazi ukuthi inetwork emakhaya. All the time mama ka. Ntombi emhlophe. Uyazi? Ngidinga ingane yami. Senakujwayela. Ngicela Cela uphume la kwami. Hayibo. Uphume la kwami. GPV. ngidinga ingane. Baba Ngiyakutshela uphume la kwami. Ngoba kudala Abusive. Abusive. Hayi, abusive. Baba lengane le. Uyithola kuphi right yokulimaza umuntu osimame? Baba sikhuluma Baba, relax. Khamba. Ngihamba. Mina ngizokubophisa mawuzongibophisa. Hey, mama yo, never get up so. Ngizakala. So wena ngoba uthwele ngomuntu wabantu sofuna umbhaqabulela ukuthi uthwele ngomntana. Wena msulu wakho. Kambe ingaka. Muntu omdala. Wena angeke kulale namhlanje. Wena angeke kulale namhlanje. Gato wangicika uthwa. Uyithatha phi right yokushaya abantu esimami? Uyithatha phi right? Uyithatha phi right? Yabona siyakuhlonipha manje. Yabona sokulayita tama no uyasiphusha. Usawuthwala. Wena nyoko. Wena nyoko. Wenyoko. Uzokushaya wena. Uzoshaya bani? Uzokushaya ngoba ingane ngakutshela. Ngoba ingane ngakutshela. Ukuthi ingane ekabani ingane. Eyami ingane. Eyamama. Inyamalanga. Wenyoko. Lethe umntana. Ntombi ubaba lo akeza khiphe amaqiniso. Ukuthi babisi. Makasanda lona bashopha manje. Ngiyakutshela ukuthi babisi. Ufuna ngithini? Ufuna ngithini? Kusam Jesu. Baba kanti wena wawungana understanding. Ingane kimi wena. Right. Etha njengomuntu omdala ke. Ingane. Etha ezimuntu omdala. Khwe. Awuyabuza wena. Isandla sami. Askisi lama sawuchiefed. Fucking hell. Yo. Alani face le. Guys labona wathi bagengwetha. Ngibonile le face. Ngishayini face ndoda nawo ngothi yale. Askisi lama sawuchiefed lo. Ai guys labona wathi bagengwetha la eng. Re ka se khone abuti o etsa ntho tse dingata go paka tsamai. I'll see you in the next episode guys. Ke ntho tse dingata ya tsbakeng. Ha ke tsamayeng, let's go lovers. Let's go. Mama, asambe maphoyiseni. Ntho tlo etsa guys re maphoyiseng. Ha ke tsamaye mama lo bulela ntato case. O go tshwetse ka ngwana ona ntho tlo etsa. Ne blan ke khathetse. Mama re tsamaye. Yeah, this car. Yeah, told the mothers and yeah, everyone. Don't give away with your child, bro. Don't do that. Don't give away with your child. Hey, my sister, you'll cry. You'll cry. You sing, I trust this person because maybe he has a connection with your child. Hey, my sister, you'll cry. Abantu bathwele la ngaphandle.
Uyabona lo mntwana wakho nje uyodliwa inyonga, cabanga nje umntwana wakho udliwa inyonga. Angeke uphinde awukhoni nokumbona, awukhoni nokumngcwaba. Awukhoni nokumngcwaba. Like, come on guys, please guys. Justice for all the children outside there, also me, you feel me, as I'm still a child, you feel me. Around that oaks. It's your favorite class. It's why Joshua the director. If you're not aware of me, my brother, my sister, they told mama, if you wanna subscribe, I'll keep on doing my best. Kwa lela pa. No, mfana. Uyaqeqelinga nekwaninga qeqela kwa masapi. Yazi mfana mwathi mfana, yazi mina nginethemba ngine hope. Akula kozolifezekisa. Yazi ukuthi kusazoba nzima ukuthi lifezeke. Mara mfana, if you keep on working hard, mfana izofezeka iphupho lakho, impumelelo yakho boy.